Hi and welcome back to Edufunda with uMacele. Ngibuyile guys nokufingqa isahluko sesishagalolunye 9 Impi Yabomdabu isethunjini. Please never mind a lot of things. This is the first time I'm taking a video at the comfort of my home. So nje ngizongixolela la encwadini yami manje ngibona lokho ngithi jab lapha phansi ngibhalile ama-points engifuna ukukhuluma ngawe. Khumbula it's been a while since ngifundile le ncwadi, so ngizama ukufingqa nje ukuthi ngoba ngiyanibona ukuthi ama-summary iwona ku-high demand. So-ke kusahluko sesishagalolunye sivula ngayo uBafana Ngubane. John Ngubane, ngimbiza ngamagama akhe wonke aphelele, so ukuthi nawe mfundi wakhumbula wonke. So uBafana-ke sivula ngaye lapha, uthathe iy'cathulo zakhe, uphumela ngaphandle uyithintathintitha ibhasti. Makaphiza athintithe lezi y'cathulo zakhe, usemicabangweni yokuthi makasuka la uzohamba ayofuna umntanakhe u-Ituneja. Khumbula u-Ituneja sihlukene esedlulile, ubenyamalele bengamazi ukuthi ukuphi. So uBafana ngalokho uze wamisa ama-activities wakhe lawa awenzayo ngempelasonto ukuthi at least azokwazi ukuthi athole ithuba, isikhathi esanele ukuthi afune indodana yakhe. So masathuntuthuntuthwa iy'cathulo zakhe lapha ngaphandle, nangu uPopuyeza uzomjoyina. Khumbula uBafana wenza lento ayenzayo ngoba nakhu uMaxakushe umsizi wabo akasekho, uPopu umxoshile. So uPopuyeza-ke uzonceda uBafana ukuthintithintitha iy'cathulo. Mind you naye uBafana kuyamxaka-ke lokhu. Lesi senzo sikaPopu sokuthi eze azolekelela uBafana ngokuthintitha iy'cathulo uyasexwaya uBafana ngoba phela kulo muzi bekungakhulunyiswana cishe iy'nsuku ey'mbili or ezintathu kungakhulunyiswana. Khumbula abashayisana, abazwisisani ngoba nengane ilahlekile, nalo udonsela le, nalo udonsela le. So uyamsiza-ke ukuthintithintisa. Usephinda futhi yena uPopu uqala i-conversation. Uthi yazi yise ka-Ituneja, bekungaba kuhle ukuthi la ekhaya siqale sibambisane. Udokotela uMdlalose uye wachaza ukuthi imindeni ukuthi ibe successful, ikhule ngendlela eyiyo, kufanele ukuthi abazali nemindeni babambisane ukukhuliseni abantwana. Hawu, kumangaze lokho uBafana ukuthi hawu uPopi kanjani manje esebuya kuDokotela Mdlalose. Khumbula uBafana ekuqaleni wakwayisho indaba ka-Dr. Mdlalose ukuthi mabahambe ngoba umshado wabo bowuvele usenkingeni, kodwa uPopi wathi cha, akanaso yena isikhathi sokwenza lokho. So manje sekuwuye othandayo, sekayile, useyabuya kuzofundekela uBafana ngalo Dokotela Mdlalose. Uze uyasho-ke samfundekela ukuthi hhayi cha, nohlanganisani impela nje ingane evuthiwe waze wahamba naye phezu kwawo amagama kaMdlalose ukuthi vele fanele kahle kahle kubanjiswane emindenini. Hawu, uBafana axakeke futhi hawu kune-call kanti engenile ebuya kuHlanganisani. UHlanganisani befonile ethini uHlanganisani ngoba phela siyazi ukuthi kulo muzi nje abajwayeli abantu bakaCele ukuthi bavele bafone nje or bavele. Khumbula baya-isolate-ile la bantu baphila impilo engcono bona. Okay, so-ke bese eyachaza kuPopu ukuthi hawu uye wafona phela uHlanganisani izolo. Washo ukuthi u-Ituneja u-right, useyalulama. Hawu, wabuza uBafana, uyalulama kanti bephethwe yini lo mfana? Athi hhayi azange besachaza, uthe nje yena usesimweni esilungile, uyalulama futhi kulokhu akade kumphethe. Wasesho ukuthi hhayi-ke koda-ke uzobuya khona namhlanje, bam-expect ukuthi uzobuya. Hhayi-ke uBafana-ke akweshwame-ke nakho lokho bese emva kokuthi-ke uPopu eseshilo ukuthi ukhulume noHlanganisani and uyeza u-Ituneja la ekhaya uyabuya. Wase ethi uBafana-ke kungakuhle ukuthi manje-ke baqale babambisane bahlukaniselane imisebenzi ukuze le ngane mayibuye bathole yonke into in order. Hhayi-ke bese eyasho-ke uPopu ukuthi hhayi le yokuhlukaniselana imisebenzi cha, akayivumi yena ngoba uDokotela Mdlalose phela kuye bani kuDokotela Mdlalose. Uthe yonke into abayenzayo kuzofanele ukuthi babambisane. So mabaqede ukwenza lezi y'cathulo lezi bese beyahamba bobabili bayokwenza i-breakfast, badle mabaceda-ke bese beyaklina-ke endlini. Hhayi nangempela-ke bavumelane kodwa lokhu nje uBafana uyakweqayo ngoba vele phela umkakhe sonke siyazi ukuthi akasuye umuntu o-nice, akasuye umuntu nje olula ukuthi ungaphila naye uma ngingasho kanjalo.
So, hhayi nangempela baqede-ke bahambe benze isidlo sokudla. Hhayi kube mnandi wena sebeyaxoxa, upopi uyachaza ukuthi hhayi phela uma ngipheka ukuthi ngisebenzisa lokhu nalokhu, kuyahlekwa. Angikaze ngizwe kangubane kuyo yonke le ncwadi uPopi noNgubane babambisene ngaleli qhaza behleka, bexoxa kumnandi endlini. Kuthe uma kusuka lapho baceda ukudla i-breakfast bavulela u-music. Into akade bengasayenzi nje la ekhaya. Bavulela u-music, baqala baklina, baqala ngamagumbi ey'ngane, amakamelo ey'ngane okulala ngoba phela benzela bona ukuthi kahle kahle bafike kune-order nyana, kungaze baphinde futhi itunerja kokulahleka. So, baklina amakamera, so babuya baklina i-dining, basetha itafula, bakhipha nomshibi ukuthi kuzophekwa ntambama. Nje vele ba-prepare-ela ikhaya i-atmosphere ukuthi ibe-right, abantwana uma bafika bathole yonke into iphashasha. So, nangempela-ke bacede, bathe uma sebeceda bese bekhathele ngoba phela indlu yabo phela inkulu-ke. So, nje fanele ithathe isikhathi uma bemisele ukuklina kahle, to the point ukuthi azange bakline yonke indlu, baye bakhetha nje amagumbi lawa abakuthi abalulekile ngaleso sikhathi. So-ke bathe uma sebeqedile bahamba bayoyivalela ekamereni bona bazume-ke ngoba sebekhathele. Hhayi uMelodi yena bekasaphumile eye emaklasini wakhe batheni ballet dance bekaye kuwo. So makabuya endlini umangele indlu ishaya umoya, kungathi khona uMaxakushe kanti uMaxakushe akasekho. Amangale athi makabuka ngale egumbini lokudlela abona ukuthi hhayi bo kusethwe netafula ize yabuya, kudlala no-music, u-music lo kade bengasawazi. Babejwayele ukuzwa ngalesi sikhathi besakhula kodwa nje kamuva nje bekungasana-music la ekhaya. Hhayi naye afike-ke uMelodi afike angene ekamereni lakhe, abeke izinto zakhe, ajike aye ekhishini ayothatha umshibi aqale apheke. Ashintshe lo music wabo wakudala ekade udlalwa obafana, afake othandwa wuye-ke manje. Ngempela athi asalungisa esapheka kanjalo, hawu ezwe kukhala isicabha sivuleka. Makathi hawu umfowabo itunesha. Hhayi injabulo kade ilapho bangane-ke, ahambe-ke uVikizitha, igama lakhe elisha phela laseMpapane. Abuye-ke u-Itunesha abeke izinto zakhe aphinde abuye achubeke nosisi wakhe ambuze ukuthi hawu bekunjani le emakhaya? Athi yo hhayi bekumnandi, hhayi phela sengiyakwazi mina. Oh, bese u-Itunesha ithi ngikusize lapho kulokhu okuphekayo. Azibuze uMelodi ukuthi hawu njenganini wena u-ofara ukuthi ungisize? Ngoba phela wena izandla siyazi ukuthi zinqanyuliwe. Asho ukuthi hhayi phela ngifunda okuningi ngoba kade ngiseMpapala. Ngifundile ukuthi imisebenzi ayikhethwa, ukuthi lo umsebenzi wabafana lo wamantombazane. Aze axoxe nanokuthi hhayi phela yena makaseMpapala bekahlinza imbuzi. Beyihlinza no-Uzithelile. Aze abuze uMelodi, hawu uhlinza no-Uzithelile kanti besekuphi-ke uHlanganisani? Athi hhayi bekhona uHlanganisani kodwa enza ngathi bekabhizi nga-something else endlini. But-ke yena wahlinza nentombazane athi hhayi vele useyazizwa nje vele uyamtshela nangegama lakhe elisha ukuthi phela yena usewuVikizitha. Yabona nje ukuthi usasenaleyo atmosphere yasemakhaya engafani neyalapha eMlazi. So-ke bese eyamtshela ukuthi hhayi phela uZama noZithelile bakwethe igama. Athi igama elithini? Athi hhayi bakubiza uVukuzithathe, ya uVukuzithathe. Athi hawu kuze kuthiwa nguVukuzithathe nje ngobani? Athi hhayi suyobabuza-ke wena uma usuhlangana nabo ngoba mina abangitshelanga ukuthi kungani baze bakubize ngaleyo. Hhayi-ke engathi ngikushiyile laphaya uPopi engxoxweni yabo uma baxoxa nobafana. Ngiyakhumbula ukuthi uye wa-highlight izindlela uPopi uDr Mdlaloza aye wakhuluma ngazo ukuthi zisetshenziswa kakhulu amadoda ekulideni imindeni yabo. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe ku-exam bangahle bakubuze ngayo. Bathi amandla bathi kunezindlela zamandla ezinhlanu. So eyokuqala bathi ukuxhaphaza abanye or okunye. Amandla okuthonya wokusebenzisa, awokuqhudelana, awokubumba uhlanganiso nobuhlobo, amandla ondlayo. So uthi la mandla ayaye esetshenziswe abantu besilisa, iningi lawo lithanda ukusebenzisa the first three, of which uyabona ukuthi kahle kahle ayacindezela kakhulu kubantu besifazane. So uthi according to uDokotela Mdlalozo uthi kufanele kahle kahle kusetshenziswe le ndlela eziyi-two okuwukubumba
nokuhlanganisa ubuhlobo, kanye nendlela ukusebenzisa amandla wokondla ondlayo. So uBafana khona la aze washo khona ukuthi eish nami ngathi ngingakhona yazi ukuthi ngisize, inkosi ingisize ngikwazi ukuthi ngihole lo mndeni ngamandla ondlayo, hhayi acindezelayo. So ya. Hhayi-ke ingxoxo kaMelody no-Itunisia uVikizitha iphazamiswe wuye kuPopi-ke noBafana sebengena bethola u-Itunisia esekhona la ekhaya. Hhayi uPopi yaya ngengane yakhe ngokujabula ukuthi eyi unjani mfana wami, ekubeni-ke uNgubane yena-ke uzenzisa ngathi yena-ke inkosi yami. UNkapimalanga phela yena akafuna ukubonisa ukuthi ujabulile naye ukubona umntanakhe ngoba phela kahle kahle ayikho yinhle le nto ayenzile u-Itunisia ukuthi ahambe engabatshelanga abazali bakhe. Hhayi bambuze-ke impilo ukuthi unjani ubuyaphi, asho ukuthi hhayi ubuye eMpaphala besayopholisa ikhanda. Iyona ndawo ayibonela ukuthi ingcono ukuthi ayohlela kahle imicabango yakhe. Hhayi nangempela-ke uBafana noPopi bese beyajabula-ke nabo ukubona iy'ngane zabo y'bambisene zisebenza zoyi-two. Although uPopi azange ajabule nje ngokubona ukuthi kanti u-Itunisia bekabuye nenyama le emakhaya eMpaphala. So usethathe leyo nyama ku-Itunisia ubhizi uyayipheka and uPopi unalento yokuthi engabe ihloliwe yini le nyama or nje sizovele sidle nje ngoba. Hhayi-ke ngoba vele-ke itafula beselisethiwe kukhishwe naleya cutlery leya ubaba wakhona wayethe izokhishwa uma ngabe uMelody eseshada. Ngendlela nje abebejabule ngakhona koze kwakhishwa lezo zitsho lezi ekungadlelwa kuzo, only ama-visitor adla kuzo. So-ke hhayi bese lisethiwe vele bese bethatha iwayini-ke balibeka etafuleni ukuthi ngathi lizophuzwa uma kudliwa. Hhayi-ke ukukhombisa ukuthi vele kulo muzi nomunye udansela le nomunye udonsela le phela. uNgubane uyathela iwayini and then uPopi uyasho ukuthi hheyi angalokothi nje u-Itu, ningalokothi niphuze iwayini. Kanti akazi ukuthi bathi uNgubane uyabanika la bantwana utshwala uma ngabe engekho umamabo, ukuze athi unqande ukuthi uma sebekhulile bangabe sebephuza mawala. So baqalisa besesebancane. Lokho nje kukodwa kukhombisa ukungabambisani, omunye umzali udonsela le nomunye udonsela le. Hhayi-ke etafuleni-ke kumnandi-ke kuyadliwa vele kuyaxoxwa baze bacula nengoma bebonke before kuzodliwa. So nje kumnandi nyana la ekhaya bathi noma sebeqedile ukudla asukume uVikizitha u-Itunisia aqoqe izitsha okuwumhlola-ke ngoba kuyaziwa phela ukuthi hhayi cha lo mfana hhayi unqamuka izandla, koda-ke asukume aqoqe izitsha aphuthe ahambise ezinkeni. Uyabona nje ukuthi naye usewumfana oshintshile since ebuya eMpaphala, seliyawubonakala umehluko. Khona lapha-ke etafuleni yabe isivuka-ke nendaba yokuthi ngathi kunomama thizeni obizwa uMaNdebele. Ngathi she was willing ukuthi eze azobancedisa since uMaxakusho engasekho. Nje kwaba mnandi kaNgubane, zadlula ney'nyanga nyana impela nje kungathi kunokuthula kubanjiswene la ekhaya. Hhayi yaphinde yasuka-ke ngoba siyazi-ke la ekhaya. Yasuka-ke lapho uPopi esecela ukuthi aqhube izifundo zakhe ze-P_H_D. Lapho uBafana-ke enqaba khona-ke naye ngezizathu zokuthi kanti besabona ukuthi ngathi kusahamba kahle. Manje usezoqala ukufunda ahambe and ngoba lokhu ukufunda kwakhe bekuzomrekhwaya ukuthi aphinde ahambe aye la azofundela khona.